Lezike izindaba zo-1KZNTV uyifondelwa usamkeliso kaNgqulunga angikwamukele ke mbukeli asikubhekele lezo ehamba phambili namhlanje. Azophenywa Ibheshu abasesishayamthetho abase-E-Tafelkop bakhala ngamanzi kanti ke kuphazamisekile ukufunda esikoleni iNobamba. Kuzophenywa amalungu esishayamthetho sesifundazwe KwaZulu-Natal angalibhadi uma kunemhlangano ekubeni ke ekhokheliwe zonke izindleko zokuthi ke abe yingxenye yaleyo mhlangano. Lokhu kushiwo ke ngusomlomo wesishayamthetho uNontembeko Boyce kwingxoxo ekhethekile neziko lezindaba le-1KZNTV eMgungundlovu. uBoyce uthe kukhona kamalunga ayehlelelwe yonke into okubalwa ke nendawo yokulala ngesikhathi ke kuzovula isishayamthetho kepha ke awazange alibhade. Usomlomo wesishayamthetho sesifundazwe KwaZulu-Natal uNontombeko Boyce uthe amalungu esishayamthetho ayazi inqubo yakhona. Wathi bathole imbiko yokuthi kunamalungu angazange alibhade emcimbini wokuvula kwesishayamthetho saKwaZulu-Natal i-State of the Province Address. Esikwenzayo sithi wonke amalungu esishayamthetho KwaZulu-Natal uma ungafikanga lapho ubuthunywe khona usukhokheliwe leyo mali uyayikhokha. Kodwa sesitholile ukuthi kunezinsolo esizitholile ngesikhathi bekukhona i-State of the Province. Kodwa kunabantu abesebenomkhuba omusha wokufika eParliament. Balale lapho sikhokhe khona. Kodwa bangavuki bayowenza umsebenzi. Babe sebefaka izixoliso zokuthi baye kumsebenzi wamaqembu. uBoyce uthe kunamaqembu okumele aphenywe kulandela lokhu. Kunamaqembu ekumele aphenywe ukuthi ayawoza na noba isebenzisa kahle sihlangene siyavumelana sonke siyadinga ukuthi sibe accountable. Kanti ke ngesikhathi usomlomo ethula isabelo mali sehovisi lakhe yena kanye namanye amalungu esishayamthetho bazwakalisa ungenami kwabo kulandela ungabikho kwamalungu eqembu le-EFF kanti okhulumela leli qembu le-EFF KwaZulu-Natal uVusi Khoza uthi alwenziwe uphenyo. Thina njenge-EFF sikuqaphelile ukuphawula kwasomlomo lapho ethi bazoqala khona uphenyo lokuphenya ukuthi baphenyela amalunga ayegcine engezanga kwi-State of the Province address. Esingakusho ukuthi uma umthetho omvumela lokho angaqhubeka akwenza. Kodwa sikwaziyo ukuthi ziningi izinto ezidinga ukuphenywa. Na njengokuthi ukusetshenziswa budedengu kwemali yabakhokhi bentela, ukukhuphula izinga lezemfundo, ukulekelela abantu abahlukunyezwe ikhukhula njalo njalo. Bayeka izinto ezibalulekile baqaqamukela into engabalulekile. Ezindabeni ze-1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngibika ngisemgungundlovu. Umphakathi wasendaweni yase-E-Tafelkop esigodini saseNgwedu eThekwini usumuseke umasipala ithe kuba ungenelele enkingeni obhekene nayo yokwantula ke amanzi kwaziseke baphoqeleka ukuphuza amanzi exhaphozi elingahlanzekile. Ilungu lomphakathi ongathandanga ukuba lidalulwe lithi ke sebephila ngokugijima esibhedlela ngenxa yokuphuza ke wona lamanzi kwazise kwesinye isikhathi kabakwazi ke ukuwahlanza ngendlela. Lo mphakathi kongaphansi kwa-Ward 100 eNgonyameni uthi ke yevile kwemhlane eminyaka ubhekene nalenkinga. Yilo leli xhaphozi umphakathi wasendaweni yase-E-Tafelkop esigodini saseNgwedu oyithola ke uphephela kulona ukuze uthola amanzi njengoba ke bebhekene nenkinga yokwentuleka kwamanzi. Imoto zona ke eziletha amanzi ayihambi zize ifike kuyona le ndawo njengoba ke sekuphele iminyaka eyevile kwemhlanu bengawathola amanzi engaphumi kompompi njengoba sike siboneke kwezinye indawo ukuthi uma benenkinga yamanzi kuke kufike zona ke imoto ezithwala amanzi. Kepha ke lo mphakathi sekuphela iminyaka engaphezulu kwemhlanu usebenzisa ke iyona ke noma ke lona leli xhaphozi njenge source of amanzi njengoba ke sazi ukuthi amanzi ayimpilo. Siyambona ke ugogo okuyona impilo ke umphakathi wakule ndawo oyiphilayo ekhawona amanzi angekho esimeni esilungele ukuthi angaphuzwa. Njengamanje ke sizothola lona ke ithuba lokuthi sikhulume nabo ke basichazele kabanzi ngayo ke impilo abayiphilayo kuyona le ndawo njengoba sengishilo ukuthi sikhona ke e-E-Tafelkop esigodini saseNgwedu. Sikha emfuleni esiphangisana wona nezilwane. Amanzi angaphephile ngendlela eyisimanga futhi siyawabona ukuthi mabi. Siye siwapheke ngelinye ilanga sijahile siwaphuze njalo.
lamanzi asibangela izifo imizimba yababa izingane ikhishwa izisu sithuthele emakliniki usuku nosuku uzwakhala kwamakhelwana awisisu kufikwe emakliniki batho nesi lamanzi enwaphuzayo sibhlungu kakhulu ongangokuba amanzi vele emva kwezikhukhula amanzi aswelakele izwe lonke kodwa siyawabona ama water tank komakhelwane bethu thina ayikho imoto ezakuthina ezosithelela amanzi sibhlungu ngalendlela ongangokuba asazi noma thina safika nabazali bethu ukuzogana la eNgwethu uma ukuthi silinganisa njengomendo uyabona ufike nengane ayifunwa ngoba ifike nonina so ke ingakho kubhlungu ngalendlela ngoba sazi sakhethwa sodwa ngoba sinjani abantu bonke bayasizakala. Enye ke yezinto ekhathaza wona lo mphakathi wa kule ndawo umkhuba ke wokwebiwa kwamakhebula kagesi njengoba ke bethi basabela impilo zawo kwazise sekuqala ke sona isikhathi sobusika. Kumanje kulogesi lo esayizamela wona ikhansela elithi lawo zama lona esayizamela wona sayilwela ukuthi sikwazi ukuthola ugesi ikhansela lilaxaze ama applications ethu akagesi egarage sayisukumela sahamba sayiyela kagesi still kwawona lo gesi lo uyantshontshwa kutshotshwa amakhebuli engabe ikhansela liyasiza ukuthi sikwazi ukuvikeleka ekutheni igebengu ingantshontshwa ugesi ngoba makuphela ugesi kuzolandela impilo zethu. Sinenkinga ngalendlela okubhlungu kunakho konke ke nje okubhlungu kunakho konke akukho la sithola khona usizo even umgaqo awukho. Ithimba lizame izikhawu eziningi ukuxhumana nekhansela la kule ndawo okungumbuyiseni Mkhize notshele intatheli ukuthi ke umatasa okhulumela ke umasipala iTheku ukuthi ke lolu daba bayaleshwama kepha zikhona izaba abazozenza ukulekelela wona ke lo mphakathi. Cha asisho ukuthi udaba siyaqala ukuluthola kodwa ke siyesikwenze ukuthi endaweni lezi esingenawo amapipe amanzi kuzo sihambisa amanzi ngama water tank udaba ke lolu lwasengonyameni sazolibheka ukuthi liyiqiniso yini kodwa imphakathi yethu yonke si treata ngendlela efanayo awukho umphakathi ongcono kulomunye sizolibuka ke udaba sibone ukuthi ke iziphi izaba ezizozenza ukuya phambili ukuthi ke uma kuyiqiniso umphakathi ke ukwazi ukuthi usizakala. Eindabeni ze-1KZNTV kubika uNtombi khona Mvubu ngiseThekwini. Kuphazamisekile ke ukufunda nokufundisa esikoleni samabanga aphezulu iNobamba ogwini luseningizimu nelingamthaniya kulandela ukuthi ke abazali nesigungu esilawula lesi sikole bebhikisha befuna ke kuxoshwe ibamba likathishanhloko. Namuhla ke lo mbhikisho ungeneleke osukwini lesihlanu njengoba ngokusho kwekhansela lendawo umfana ufikile emnqosini abazali ke bakhala ngokungaphathi kahle isikole kukathishanhloko obambile othatha ke izinqumo okubala kuzona ke ezokuxosha othisha ngaphandle kokubulisana nesigungu sabazali esilawula lesi sikole. Isikole samabanga aphezulu iNobamba High School kuphazamisekile ukusebenza njengoba umphakathi neSGB ithatha isinqumo sokumisa yonke into njengoba bengeneme ngobambile okwesikhashana njengothishanhloko kulesikhungo. Lokhu kuza ngamuva kokumiswa kwabanye othisha abafundisa kusona lesi sikole. Even igovernment board masizwa zange zitsheleke kahle ngazonke lenguquko ezenzekile. Yingakho ke kuye kwathathwa isinqumo kulesonto leledlule ngesonto. Isonto I think bekumhla ka15 kwakunomhlangano ngo2 wabazali owathatha isinqumo sokuthi isikole kusukela Monday siyamanze ukufunda ngoba le ntombazana abaactisayo nokubonga umphakathi osayidingi. Abafundi bakulesi sikole bakhala ngokuphazamiseka kweinsuku zokufunda njengoba sekusondele ukuba babhale ivivinyo zaphakathi nonyaka. Siphazamiseka kakhulu ngoba in 2 weeks time ifana ngabe siyabhala as umatric njengamanje khona nama topics singakwafiki kuona efana ngabe siyawafunda bese kuba imanxa sifunde yonke kahle lento ya term 1 no term 2 manje nje masakwenzeka lesiteleka lesi siyaphazamiseka nje kakhulu ngoba kuzobhala mase kubhala khona izinto esingafikanga kuzona sosifica zikhona lapha na ku-exam yethu. Okhulumela umnyango wezemfundo uSihle Mlotshwa usigxeke kakhulu lesenzo se-SGB. Siumnyango wezemfundo KwaZulu-Natal sisigxeka kakhulu isenzo se-School Governing Board esikole ikwaNobamba
esikwisifunda sethu uGood District. Ama SGBs iwona sithi sithembele kuwona ukuthi asilekelele ukuthi izikole zethu ziphathwe zigovernwe ngendlela ene order neqinisekisa ukuthi isiko lokufunda nokufundisa liyenzeka. Ngakho ke asibalindele ukuthi bangazi ukuthi yiphi imigudu kumele bayilandele uma kukhona izinto abangaboni kahle kuzona. Ngakho ke siyasixeka lesenze siyabanxusa ukuthi baqinisekise ukuthi isikole siyafunctiona ngoba kuye kube nama consequences if abazali noma ama SGB members eyithathela umthetho ngendlela asenze ngayo. Siyabonga. Ezindabeni ze-1KZNTV kubuya uSgananda Ogwini. Ungqongqoshe wezempilo esifundazweni KwaZulu-Natal noMagugu Simelane usexeke labo-ke abaqhamuka nomfanisano abahlengikazi oMaroon ekubeni-ke lolu daba lokushintsha kwawo lungakaphothulwa njengoba-ke kusanezingxoxo kuzwelonke. uSimelane uthi-ke lezi ithombe sezisabalele ezinkundleni zokuxhumana zomfaniswano oMaroon azikho-ke emthethweni, kodwa-ke bazoxhumana nenhlaka ezahlukene uma-ke lolu daba seliphothuliwe njengoba-ke wavunyelwana ngombala-ke oMaroon nomhlophe. Umnyango wezempilo esifundazweni KwaZulu-Natal usukhiphise ixwayiso kulabo abasabalalisa umfaniswano abahlengikazi owumbala oMaroon nakuba kungakawuphasiswa ngosemthethweni. Udaba lokushintsha komfaniswano abahlengikazi into esaxoxa kuzwelonke njengoba besingakaphothulwa isingxoxo kodwa sekuvunyelwene ngombala oMaroon nomhlophe. Muva nje kusabalale umfaniswano oMaroon nosuziqhelanisile nawo umnyango wezempilo kulesifundazwe. Budget speech ngolesibili ngeviki eliphelile, we did make a commitment and that there is a discussion at a national level to change uniforms worldwide, well in the whole country, but in the province in particular, and we said the uniforms that will be changed, the colors will be going to maroon and white, and this is a discussion that is ongoing between the national department and the different unions. I have noted in the past few days that there are those that are very mischievous and have decided to instead create their own uniforms and put them out on social media and purport them to have been uniforms that were indeed approved by myself as the head of department. I do wish to indicate that that is not true. The discussion of the nature of the uniform that is going to be had is still going to continue, although the decision in terms of coloring has been taken. So what is out there in the media is not what has been discussed, is not what has been agreed upon, because it is not what you, together with your representatives, have agreed to. What has been agreed to is the color. Ungqongqoshe zempilo kulesifundazwe noMagugu Simelane uthi abahlengikazi kanye nabaphathi kanjalo nezinyunyana yibona bazoqhamuka nomfaniswano abawuthandayo nozothandwa abahlengikazi. So ngiyafisa nje ukusho ukuthi cha labo aba creative asebethathe ithuba lokuthi bathatha amaphinifa bawafake ku social media bathi ukuthi we akube yiwona azogqokwa wonesi akulona iqiniso. Into uniform ezogqokwa wonesi kuzovunyelwana ngayo phakathi kwama representatives onesi ne leadership ye Department of Health, kodwa bese kuvunyelwene ngekhala. So ngithi ke ningakhathazeki kakhulu, nami ngikubonile lokho okufakiwe kuma social networks. Cha akuyona iuniform le sithone sibethu abayigqoka. Iuniform yenu izoba yinhle, izoba uniform ekhethwe yinina. Lolu daba lusezithebeni njengoba kulindele ukuthi kubuye umbiko kuzwelonke ngokuthi lo mfaniswano uzobukeka kanjani. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eRichards Bay. Asike sithi-ke shelele ey'tolo sizobuya siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde sikwamukeleke mbukeli usabukela zona indaba ze-1KZNTV, asikhumbuze lezo eyihamba phambili. Azophenywa Ibheshu awasesishayamthetho abase-E-Tafelkop bakhala ngamanzi kanti-ke kuphazamisekile ukufunda esikoleni iNobamba. Ziyaqhubeka-ke izinhlelo zikamasipala iTheku zokusiza umphakathi wasothongathi zokuthi-ke uthola amanzi usuku nosuku emva kokuthi-ke kwaphazamiseka ingqalasisinda yamanzi ngenxa-ke yezikhukhula. Ithimba namuhla ekuseni livakasheleke izindawo ezahlukene kule ndawo ngenhloso ukuthola kabanzi ngendlela lo mphakathi othola ngayo amanzi njengoba kuvela nokuthi-ke nabafundi baphazamiseka ukuya esikoleni ngenxa yenkinga yamanzi okuvela ukuthi-ke izolunga ngemuva-ke kwezinyanga ezinhlanu.
Bukele ekhaya sisothongathi kaWard 62 njengoba sazi ukuthi indawo yasothongathi ingezinye zeindawo ezithinteke kakhulu ngenxa yokulinyalelwa ingqalazizinda ngesikhathi zesikhukhula kodwa okunye okuvelayo ikona lokho ukuthi kuyona le ndawo yasothongathi ezinye zeindawo bezivele zinenkinga yamanzi ngaphambi kwazo isikhukhula so khumbula ukuthi iphathimandla ezihlukene neminyango nomasipala uhambelele kule ndawo develayo ngokombiko ukuthi isimo sakhona le ndawo sokulungiswa kwengqalazinda yamanzi nokuthutha kwendle kuzothatha izinyanga ezingaphezulu kwezinhlanu ukuthi zilunge kanti umphakathi wakhona le ndawo sisendaweni yaseTshatsha kaWard 62 umphakathi wakhona ukusuka manje nje noma ukusuka emva kwezikhukhula usuphila ngakho ukuthi ulethelwe iloli lamanzi njengoba namhlanje kuseni sufice ukhona la uzokha amanzi so khulumisana nawo amalungu omphakathi esichazele nje ngempilo aseyiphila njengoba siwaficile kuyona le ndawo ezokha wona amanzi mawami siyakubingelela siyanifica la nizokha amanzi sichazele ngesimo senu nje kuze kuba kufike ekutheni seniphela ngokulethelwa iloli lamanzi. Yebo ngiyabonga nami mina ngumamkhize kuyona le ndawo kaWard 62 sinenkinga kakhulu yamanzi kule ndawo ekutheni sekuvalwe ngisho ama-toilet sinenkinga kakhulu sisizwa ikhansela umtho uyasilethela amavertekani njengoba nibona nje isimo simbi kakhulu kule ndawo sicela bandla noRamaphosa asisize kakhulu azame ukusheshisa ukulungisa amanzi kule ndawo. Njengoba uyizwela ke elinye lamalungu omphakathi liyaveza la ukuthi kwengane ukuya esikoleni seyiphazamisekile ngenxa yayo inkinga yamanzi. Sicela abantu besilisa ke kuyona le ndawo nabo bephethe isigubhu zabo bezokha amanzi. Butwami lenkinga yamanzi iniqala nini? And nithola nibhekana nesimo esinjani mangabe seniphila kanje nani khona nabantu besilisa? Nje engizokusho sikhathazeka kakhulu ngendaba amanzi ukuqala kwalezi zikhula lezi zona lezidala kulezenza ukuthi amanzi lapha siwahluphekela kakhulu kanti ngokhansela wakule ndawo uthi sinzima isimo kodwa bayayenza imizamo yokuthi umphakathi uhlezi wathola amanzi usuku nosuku yize kwesinye isikhathi kubuye kube yinto engabi lula. Siseke kwiplan manje yokwenza ukuthi amanzi aphume ngezikhathi siwadonse eHelzemeya afike la uthongathi aphume ngezikhathi ezithizana but leyo into esekwiprocess engakaqali ezoqala kodwa maduze once kwafanelazwa yonke into. Ngempela sonto ungqongqoshe wamanzi kanjalo nokuthuthwa kwendle umnomzane uSenzo Mchunu kanjalo nobuholi baseThekwini bebekade buhambele ezindaweni ezahlukene esikhona la othongathi baqinisekisa ukuthi bazoyenza imizamo yokuthi umphakathi izinto zawo njengoba zingakalungi kube ukuthi uyawathola amanzi. Nguteboho Sibisi ngibika ngisothongathi. Ongomunye abanikazi bendawo yokudlela iLa Fusion Chef Restaurant esempangeni uRichard Ndlanzi uthi ke ukukhula kanzima nokubaluleka kwemfundo kubona baboneke kufanele ukuthi ke bafake isandla ukusiza umfundi obengumndaba mlonyeni okuthenga isikhathi etheswa iziqu zeBachelor of Creative Arts eNyuvesi yaKwaZulu Natal uDumsani Ngobese wavela ka ekhihla esikanandi. Ekhuluma ke neziko lezindaba uNdlanzi uthi ke baningi abantu asebephonse esivivaneni ukusiza lo mfundi nabo ke baboneke befanele ukuthi bamsize njengoba ke ngokudabuka kule ndawo uthi ke bazomenzela umcimbi okubungaza ukwetheswa kwakhe iziqu ngomgqibelo mhla zingama-21 kwephezulu. Ukukhula kanzima kanye nokwazi ukubaluleka kwemfundo ikona okwenza abapheki abangabanikazi bendawo yokudlela iLa Fusion Chef Restaurant esempangeni ukuthi benzele uDumsani Ngobese umcimbi wokubungaza ukuthwesa kwakhe iziqu. Lo mfundi ubengundaba mlonyeni ngesikhathi evele ezinkundleni zokuxhumana kanye nakweminye imithombo yezindaba ekhihle esikanandi ngesikhathi ethweswa iziqu zeBachelor of Creative Arts eNyuvesi yaKwaZulu Natal muva nje. Uzile impela emfundweni ephakeme kunzima laphana
kuya kube nzima nanokuthi kuthiwa mhlawumbe kuzodinga i-assignment okumele uyenze safra izikhathi ezindala i-technology ayingeningi njengoba isikhona manje usukwazi ukuthi izinto uzenze nasemafonini noma wenze ukuthile kwakumele uye e-library noma uye endaweni lapho uzothola khona internet cafe kuyona ukuthi kumele ukhokhe awunayo nemali ukuthi ukhokhe kuyona so isimo esinjengalesi sibalekile kuthina sithintile inhliziyo zethu because siyabazi umzimba basesikoleni siyabazi umzimba basevarsity kunjani ukuba sevarsity kunjani ukuthi ungabi naye ungabikho umuntu ozokulekelela kuyona. Omunye wabapheki uthi kubahlabe kakhulu umxhwele ubona indlela uDumisana begqoke ngayo nogogo wamkhulisa engakwazanga ukuthi abe khona ngesikhathi ezothwesa iziqu. Uthi baningi abasukumele phezulu bathi bazofaka isandla nabo kulomcimbi. Mawuqhamuka emndenini o-disadvantage uyakube i-disadvantage nawe phambi kwabanye abantu so sithe impela ke ake sisukume bangenelela kosomabhizinisi ubathethwa ungamla siyamazi sonke usomabhizinisi onama security futhi one BNB uthe cha impela uzosondela naye abaniki accommodation ugogo ngoba uqhamuka kude amlalise kwakhe bamota wote bamenze zonke lezo zinto ubaba uBT Gumede uDr BT Gumede naye uthe impela ngoba uyabona ukuthi kuba isasasa lomcimbi because besithi sizokwenza into encane kodwa sesibona ukuthi baningi abantu basukumile abantu isukumile eSouth Africa isukumile kwaZulu Natal isukumile eMpangeni neRichards Bay bafowethu sase sathi cha asingabavaleli ngaphandle amanye ama graduates swamemileka amanye sithe nje sothatha u20 esizowafaka nawo azoqhamuka esayidini lethu. Lo mfundo ngokudabuka eBukhanani eMpangeni ekhuluma neziko lezindaba uthi ubonge kakhulu uthanda abantu baseningizimu Afrika bamkhombise lona ngakho uzizwe busisekile kakhulu. Njengoba ila fusion chefs restaurant eSempangeni Central Park izongenza graduation party ngizizwa ngijabule kakhulu ngizizwa ngibusisekile ngizizwa ngithanda ngizizwa ngibalekile ezweni lonke njengoba abantu abaningi sebeke bangifonela bangifisela konke okuhle bangibhalela ama-messages bangibhalela imiyalezo ezinkundleni zokuxhumana ngithi ngijabule kakhulu ngizizwa ngibusisekile ngizizwa ngithanda okwenzakalayo kuyangijabulisa kakhulu baningi abantu abangisizile kukhona okunye abangisize ngakho abanye abantu ngoba even ngisho nenkampani iCalvin and the Family Group ingofarishe umsebenzi konke lokho kuyangijabulisa kakhulu ngizizwa ngijabule ngendlela esimanga baningi abantu abangenzele khona. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uZumando Sicele ngisempangeni. Asiphinde sithi shelele ezitolo sizobuya futhi siqhubeka nazo indaba zethu. Asiphinde sikwamukele mbukelo sabukele zona indaba ze1KZNTV asikhumbuze lezo esithe zihamba phambili. Azophenywa Ibheshu abasesishayamthetho abaseTafelkop bakhala ngamanzi kanti ke kuphazamisekile ukufunda esikoleni iNobamba. Asibheke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-15.99 emaqhathaniswa nedola laseMelika libe u-19.84 emaqhathaniswa nopondo waseBritain libe u-16.82 emaqhathaniswa ne-euro ase-Europe igolide lona libe $1,815.59 i-ounce kuthole ongahluze wona ube $111.93 umphongolo. Asibheke engosini yezemidlalo. Abadlali ababili abasuka ngaphansi komhlathuze Black Ball Federation enyakatho nesifundazwe kwaZulu Natal sebenxuseke umnyango wezemidlalo ukuba ke ufake isandla ekuthuthukiseni lo mdlalo we-pool table nokuwumdlalo kabaningi abangawunakile. Lezi insizwa ke ziqoke kube ziyomela isifundazwe kwaZulu Natal mhla zingama-23 kuNhlaba. Uphiwo Mabaso uthi ke bayafisa ukuthi bathole ukwesekwa njengoba ke izindleko zonke zidla bona ephaketheni benoza kwabo uVokani Magutshwa. Lena eminye imidlalo enganakiwe ebizwa ngepool table kanti izitsizwe ezimbili esisuka ngaphansi omasipala umhlathuze sesiphonsela inselelo umnyango wezemidlalo ukuba ufake isandla ekuthuthukiseni lo mdlalo. Uphiwo Mabaso noVokani Magutshwa baqoke kuba bayomela isifundazwe kwaZulu Natal kwimidlalo ye-Black Ball Championship ezoba se-Gold Reef ngomgqibelo eGoli. Kanti inselelo ababhekene nayo ukuthi konke kumele sisuke ephaketheni labo
mayelana nezindleko zohambo kanjalo nalapho bezohlala khona. So siya eGoli eGold Reef City Sunday mhla 22 to mhla 29 siyodlala ipool as njoba si qualifyile ukuthi siyo represent iKZN kuma national championships iBlack Ball. So sizobe sihambe nje sidlala iviki lonke kahle kahle la next week. Ama sponsors nje bhuti wami kahle kahle because okunye siyayikhavela khona indleko siyayithathela zona. So kwama sponsors ngoba abantu abaningi lesi sport abasazi, so mofika kubo mhlawumbe ufuna izinto ezikanjalo aba understand yabo besikuthanda nje ukuthi saziwe as iBlack Ball Association iKZN and South Africa ukuthi abantu bazi ukuthi iyini and kutholakalani kuyona. Kufana nempumelelo kuthini ukuthi sisuke la eRichards Bay siqale siyodlala ama trials eThekwini. Uma sudlalela ama trials ukwazi ukuphumelela kuwo lama trials uselectwe ube ngaphansi kweteam yaseKZN. Kukhombisa kakhulu ukuthini ukuthi siyayimisela sisuka la eRichards Bay simele iKZN emaningi ama player akhona la eRichards Bay akhona futhi amanye ase eDurban. Kodwa thina sikwazile ukuthi sithe siyodlala sagcina senze iteam saphumelela sesiyomela iKZN le eGold Reef. Isponsors ziba khona kodwa actually ukuthi abanye bayithole aziziningi zona ikhona impela kodwa njengamanje ngoba siyodlala nje thina konke lokhu kuphuma ngaphakathi kuthina ephakethini. Lezi insizwa zinxusa noma ubani ongasilekelela ukuthi sikwazi ukumela lesi sifundazwe ngempumelelo. Kanti baphinde baveza nokuthi lena eminye emidlalo esizayo ekutheni intsha ingagcini yuvanzi noma isingene ezintweni ezingalungile njengobugebengu kanjalo nesidakamizwa. Umdlalo omnandi lo bhuti wami ngeke ngikhohlise ngoba kahle kahle nje ubona nje mfethu nale ndoda idlala emva kwami kuyindawo esuke ithulekile la okwazi khona ukuthi urelax yabo and igame yama gentlemen lena mfethu, so akujuluka la mfethu akulinyalwa lana yabo uyaqoqeka in a way because ungayidlala usuku lonke lento uzobona section elanga ukuthi eyiboss ngisadlala namanje, so into eqoqana kakhulu le mfethu. Engakusho ukuthi lo mdlalo vele uyafana naleminye ukuthi wona awugqamile ngaleyo ndlela njengoba siyodlala nje eGold Reef. Muwenza iteam lapha kuzoba khona iProteas team ezokwazi ukuhamba iyodlala eFrance. Phuma abantu abawu5 lapho ke vele ke masuwenze leyo team abantu bayasponsorishwa ayikho into ephuma ngakwena ephakethini. Kusho ukuthi nalo mdlalo ngicela bewukhonside njengomdlalo ofana nazo zonke isports njenge-soccer nawo bewuseke bewuxhase ngayo yonke indlela. Labadlali bepool table bathi bafisa ukuthi nalomdlalo uthole ukwesekwa njengayo yonke imidlalo ekhona kulesifundazwe. Ezindabeni ze-1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo eRichards Bay. Asibheke isimo sezulu esingalindeleka. Bukeleke zikuqala besiphathele zona osukwini namhlanje. Mina nawe asihlangane futhi ngesikhathi esilandelayo. Nisale kahle emakhaya.